Awu kunini madoda ngihamba. Awu. Umuntu kunini ebheka lezi nkomo madoda. Ingaba idliwa ngalamasele inkomo kababa omkhulu. Hawu. Ngobani la? Akusuthembe. Uthembe lihle le. Intombi yakabuthelezi. Awu kwakunini madoda umuntu eyifuna. Akwe ngiye khona ngiyohluleka. Ngengezwa ukuthi ingibeka phi madoda kade le ntombazane. Yazi mntakama. Kube kuthiwa lishisi nje leli langa kanje. Ngabe landa iwashing yamama nje ngabe yeyi siyayishuka lapho. Kodwa wena usuphuma phuma futhi omngaka ilanga lishisa kanje zona beyizokoma kodwa nje yabo njengamanje ngilambe nokulamba ngifisa ngabe ngisekhaya. Kanti mntakama uma uyadinga ukuthi simwashele. Ngiyakwazi lokho kodwa yabo njengamanje angisenawo ngisho nomncane lo umdlandla. Bekungeke kube isikhathi eside mntakama. Besizothi nje. Makhosikazi. Yebo Mthuzu unjani? Hawu siyaphila njani nina? Sikhona singezwa wena. Hawu kwakuhle impela. Cha ngumfana wakamkhize mina. Ngale kuleya mizi lapha phezulu. Hey bo, walapha wena. Ngiwakhona kule ndawo. Cha umfana ongajwayeleki impela. Hayi akusho wena. Cha. Ngize impela ngisuka le phezulu ngihambe ngifuna iy'nkomo. Cha ngichazwe unami unkosazana. Uthe nje uhamba lonke leli banga wasubona ukuthi nje uzodlulela ngapha. Hawu impela cha ngithe ake ngidlulele impela lana. Hayi ngachazeka angiqali namhlanje ukumbona. Awu kusho ukuthi nje wena Ithuba bhuti ebengingenalo. kudala nje kwasuyilandela ey'thendeni lentokazi. Ayi ithuba bengingalithola impela cha nobaba phela ngale ekhaya. Ekwenza ukuthi Uhlezi uzolithola ethi, namhlanje "Ah, ke bese ngithole kwenze lapha njani ke bhuti? Akube yinhlahla nje futhi engiyilethelwe namhlanje abakithi ukuthi angihambe ngifune iy'nkomo ngiphume ngayo le ndlela. Awu Kanti ngihlangana nayo. Akuyona-ke inhlahla dadewethu emlethile ubhuti lo. Bone kahle namhlanje ukuthi asambi nomama. Phela hlale Oh sihamba nomama sizomkhuleka. ngiyambona. Cha. Usezenza umuntu abebheka iy'nkomo. Khona sekuthiwa ubheka iy'nkomo uyibheka ngalesi sikhathi. Nje Impela ngathi ilapho njalo lokhu dadewethu. ngiqala ekuseni ukucinga lezi nkomo. Okusho ukuthi bekuyinhlahla wona le. Ukuthi Kanti-ke ngiphume bhuti, ngayo le Ezalahleka ndlela. nini lezi nkomo oyidingayo ukuze uzosibona thina la. Zilokhu iduka izolo ebusuku. Awu Manje ngingakujabulela impela ukuthi wena usholo ukuthi ubusuku bonke nje ubucinga inkomo. amakhosazana ningizwe kahle amakhosazana cha. Angisuye umuntu okanjalo. Kodwa ngingakujabulela sisi ukukhuluma naye lo umuntu wakini. Sesizokhulumani-ke ke naye? Yini ke nje usuzoyikhuluma nami? Nami? Awu Kuwo yebo. wonke nje umhlaba lo ukhethe mina ngedwa. Ngoba ngitshani? Yebo. Ngikhethe wena wena. Impela kuthiwa hayi induku enhle igawulwe zizulu. Hayi ke bhuti ke lokho ke Hayi. sekuthinta mina ngoba umina-ke engihamba naye umdala kunaye. Cha, Sengiyofike ngichaze. Ithuba sengakucela kuyo impela. Cha. Ngingakujabulela ukuthi Nami nje ithuba yimi nawe. engigade yena ngikwazi ukuthi ngivele ngikunike nje ithuba siqala nokukubona singakwazi nakulesi sigodi. Uma Elapho ngabe mntakama. umzuzwana nje angicabangi ukuthi ungalimala. Umzuzu nje wodwa ukuthi uyichaze ukuthi ubani kuphela. Okunye Hawu awuqhubeki. ngingayichaza. Ungayichaza. Bengicela sisi ukuthi ngikhulume nawe ngakho phelele. Hawu ngiyazi impela ithuba elikanjena ithuba elingajwayelekile. Ngajwaye ngajabulela ukuthi ukungipha ithuba impela Thuba lani ukhuluma ngalo? lokuthi mina nawe ke ngikwazise ukuthi indlela engizizwa ngayo ingaba. Qala nje nokungibona mnewethu, usuyazizwa wena. Hawu impela. Impela nkosazana. Akulona akusona akuyona indlela engijwayele ngayo lena ukuthi ngibona abantu. Nasekhaya nje impela ngiyazi bayibuza ukuthi kazi ngikuphi. Hayi kuze bengalokhu beyihlupha mnewethu, awuvele ubuyele khona ekhaya. Uyiyeke le ntokazi yakho shame. Nkosazana, Uyishiye ngihambe- nje kanje ngihambe ubuyele ngifuna la ngapha uqhamuka khona. nkosazana ngifuna iy'nkomo. Oh hayi. Njengoba ngifuna iy'nkomo. Kuhle ke bhuti. Nobaba Ufuna engakujabulela ukuthi iy'nkomo. ngibuye Ufuna ngimchazele iy'nkomo. ukuthi hhayi Aqhubeke uyicinga ngiyona inkomo mina. Intokazi yakho shenge mina. ngiyakwazi nkosazana. Kuhle ke. Impela kodwa-ke mina ngikhangekile. Hayibo. Yebo, ungamemezeli phezulu ingazezwa usisi wakini. Kanti ke awuzukumvimba mnewethu. Kumele nje into uma ingithusa ngithi ukuthi akuphakama amaphaphu ngithi ukuthi Nkosazana, unginike ithuba nje elincane. alikho ithuba Ukuthi mina lento yami engingakupha lona alikho. Engiyikhulumayo kuyizwe. Yebo nkosazana. Alikho ithuba engizokunikeza Yebo, lona. yebo ngiyazi intombi ayiqomela iqonyelwe ubaba wayo. Mangenjalo. Hayibo. Iqonyelwa ayiqhikiza lakwayo. Hayibo. Oh Yebo, kanti ke nkosazana. ngiyakuzwa Kunokuthi ke manje. uqonyelwe ubaba wakho kungcono ukhulume noqhikiza lakwenu. Ngiyakuzwa ke manje. Ukhona udadewethu. Ngisazokhuluma. Hayi bo bhuti usuphelile umzuzu ebengikuphe wona. Asambe nisekhaya wena kade yikho. Awu, Kemani ngibonge kemani ithuba siya. nkosazana. Thatha ibhakede sihambe sisi. Ngibonge ithuba nkosazana. Iyobonana ngelinye ilanga. Hayi bhuti ngeke. Engathi ususine wayibethela kulo mzuzu Ungawagwinya amazwi ami nkosazana yakaButhelezi. Wesisi wena nje ngathi le ndoda ubusuyithanda nje. Kanti lutho dadewethu. Uthi Hamba bengikhalela nje lo Ukhombisa ngisho ebusweni nje ukuthi uyayifela ngayo. usubone ngani ke nje. Awu phela ukukhombisa nongazi nje ebengafunga nje